Nkoana Mashabane uthi umnyango wakhe ubambe elikhulu iqhaza ukubhekana nengqinamba eyithinta udlame oluyamene nobulili. Various government departments have played critical role in dealing with issues of gender-based violence and femicide. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi ingqinamba enkulu ababanayo bengamaphoyisa ukuhlolwa kolibofuzo. We had that huge backlog of 241,000 backlog of the DNA. Most of the DNA would be the women abused, raped, and the murders, which you are not going to resolve those cases if those things are not done. Iteshi zamaphoyisa ezikulezo zindawo ezinezinga eliphezulu lwamacala ayamene nodlame lwezobulili ziyelekelelwa ngezinsiza. The top 30 stations that have high level of abuse and rape are given an extra money, around 100 million for those stations, so that they are able to short circuit the way of responding on those shortages immediately, not following necessarily all those things that you follow as you go for contract. Nkoana Mashabane ubesenxusa abantu ukuthi bangasongi nje izandla uma bebona igameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. NginguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli.